Thusa abaningi uJacob Zuma ngalesikhathi ekhuluma eveza amazwi obuhlakani okunqoba njengoba-ke ewumholi we-MK lapha neqembu okuyilona elizophikisa noma-ke elizolwisana nabantu abaqola abantu noma-ke abangawusebenzeli umphakathi. Sawubona kuphi nakuphi la funeka khona umphakathi umbukise njengamanje obukelelayo uyena uMathinta Qese intombi zomgqomo namehlo akhe abanye baqamela uMathiwazi. UZuma uveze ubuhlakani noma uveze amaqhinga awasebenzisayo ukuze-ke athandwe abantu noma ebe semehlweni abantu ngale ndlela. UZuma uthe uma ngabe echaza wathi. In any case, asili bafana bakithi. All I'm saying, ingane ayivumi ukuthi ingane ifunde. Umuntu omdala akabe umuntu omdala. Ngapha ngabantu abadala balungile mase igugelwe igugelwe. Ayikho into ongayenza. Kodwa nje into esemqoka, le country must be good. Yes. Masikhululeke kugcwale ukuthi swi kube into yethu. Lokho nje akufanele uba ngabe siyabona. Kodwa Uma ngenkathi ngiqala ukubhekana ne-ANC ngqo, ngashona underground ngoba i-ANC yangifundisa underground konke. Ngasuka lapho ngahlangana nama-political parties amnyama. Kwakungemva kwaleya nkathi abelungu nabantu abamnyama babemile bethi bona kulolu khetho zasoba ndawonye kwasho kwavutha. Ngahlangana nabo, ngababiza bonke from PAC bonke, ngazobatshela ukuthi hey, siyohlupheka thina abantu abamnyama kuyoze kube sekugcineni, ngoba sikhuluma yonke ipolitiki. We must just come to one important point, ukuthi abelungu bafika labafunga ukuthi umuntu omnyama ngeke aliphathe leli zwe, liyophathwa yibo. Bavumelana amaNgisi namaBhunu. AmaNgisi aqala leyo nkulumo namaBhunu avuma. Bathi isizathu salokhu ukuthi abantu baningi, uma kuyokhethwe njengoba sekuzoqalisa i-South Africa entsha, ngeke siphinde siliphathe ngoba liyowina abantu abamnyama. Asivumelaneni, bathi noma kade sesibulalana kodwa asivumelaneni kulokhu. Bavumelana, sekuyilokhu basiphathana kusukela lapho. Leso sinqumo sabo yiso leso sabangela okhokho ukuthi bakhe umbutho wabantu abamnyama wodwa. Inhlakanipho enkulu esedlula sonke namhlanje isizifundiso. Babengafundile, bathi umuntu omnyama akahlangane, kwakhiwe i-ANC, right? Yinye lento sihlulwa into eyodwa, ukuthi sihlangane thina abantu abamnyama, sithathe izwe lethu siyiphathele. Singalithatha kusasa. Iqiniso nje limhlophe, siyeke konke okunye, ipolitiki noma ngabe i-scientific noma ayikho scientific injani, just a normal political understanding yabantu okhokho. Asihlanganeni sibe munye, sivote, izwe siliphathe, sishintshe imithetho, sibuse. Asikwazi ukwenza lokho. Iy'fundiso ezinazo namhlanje zingangotshani. Uyakutshela nemfundiso yabelungu le ayisisi lapho kufuneka siye khona. Kuba iyasisa ngabe sesifikile. Akulona iqiniso? Nanso-ke indaba. Sinedobani kabantu abane-energy, i-youth hala la, i-energy bayidikijela kithi. Niyabheda nina, niyabheda. Kulungile bandla lenkosi, anginishiye. Batshela ukuthi.